Hello sanibonani beautiful people. Namhlanje elamanqamu usuze wafika umhla ka10 August we Comedians Unplugged eWoking. Yo kuzoba mnandi guys, kuzoba mnandi kakhulu. Ngicela abazaziyo nje ukuthi izisu zisheshe zibe ebhlungu ngoba nizohleka namhlanje. Cela umuntu aphatha amaphilisi einhlungu ngoba kuyahlekwa kuphela namhlanje. Ngifuna nihleke kuze kube ebhlungu izisu. So nje guys kuzoba mnandi kakhulu. If ungakalithenga ithikithi ngicela uphuthume ulithenge manje because if ulinde ukuthi uzolithenga esangweni uzolithenga ngemali ethe ukuthi xaxa. From 6 p.m. kuzobe sekuyile mali ebhaliwe ukuthi if you buy at the door uzokhokha yona. So mina kuba nguwena ngabe ngiyalithenga manje ngihlale sengilithengile ngithathe leyo mali engizoyisave ngiyazi ukuthi nje ngizothenga ezinye izinto ngayo. So please do buy your ticket now ngoba ngempela